We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Angazi noma indoda yami iyathakatha noma yenzani. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane oneminyaka ewu-29. Ngathola indoda nami ngajabula njengoba umendo kuyinto enhle futhi eyimvela kancane. Nakhona wangilobola sisathandane nje u3 months. Ugayi-ke uright-ke vele ngokwezimali kodwa nje wenza izinto ezistrange. Ngamangala ngifika kulomuzi kugcwele amathuna okuwesi bangcwabela ebaleni. Ngazitshela-ke ukuthi abantu bayangcwaba vele emakhaya akusikho okokuqala ngikubona. Ngathula-ke kodwa-ke inkinga iqala lapha. Kunosisi wendoda owashona ngoNovemba kulonyaka ophelile, wangcwatshwa-ke. Indoda yathi icela ngisale ekhaya ngibheke abantwana bakasisi wakhe nowakhe oyedwa ngoba wayeshiye abantwana ababili usisi wakhe. Azangeke ngibe nankinga ngoba umuzi mkhulu yonke into ikhona futhi ngithola yonke into engiyidingayo ngoba phela indoda iright ngokwezimali. Kuqala nje uJanuwari kulonyaka ngihlala nabantwana bakasisi wakhe ababili nowendoda oyedwa ona4. Umama womntwana uthi washona. Vele umlande njengoba sekukhona mina. Mina naye-ke asikabi nayo ingane ngoba sisanda kuthandana. Sahlala-ke kungenankinga. Manje-ke kuqale ngomntana lona ona4 athi yena kade ehleli no-anti. Ngithi mina ukuphi? Ngizitshela ukuthi hayi kushuthi ubaba wakhe uke waganga phambi kwakhe nama-side chick. Iqhubeke ingane ithi mama, u-anti uhlale engibuka ehleka ehleli nobaba ekamereni. Ngithi le ngane iyahlanya ngingabuzi nokuthi liphi ikamera ngoba vele ikhuluma insambatheka. Kuqhubeke-ke amalanga iqhamuke lengane igcwele inhlabathi. Ngithi mina yini uyithathaphi inhlabathi uyaganga wena? Thatha lento uyoyilahla la uyithathe khona. Ishone ekamereni ingane, ekamereni lasisi wendoda. Ngimangale bese ngisukuma-ke ngoba lokhu akabuyi. Uma ngingena ngithola inhlabathi phezu kombhede sengathi inhlabathi emanzana ibukeka isanda kugujwa. Nginganaki kodwa ngithuke ngithi mhlambe umuhlwa noma nguye uBoy uyithathe ngaphandle. Ebese ngiyachanyela-ke ngivale ngimtshele umntwana nalaba abanye ngithi ningavuli lapha ekamereni lika-anti. Ntambama-ke ngihambe ngiyokhiya igate njengenjwayelo ngiqoqaqoqe phandle. Ngizwe izingane ziyamemeza baphuma bebaleka bethi babone umama wabo. Ngathi nina manga nina ngayolunguza uma ngithi ikamero livuliwe. Kanti bengilivalile ngiqale ngisabe manje ngifonele umyeni wami. Athi angishunqise impepho ngiphethwe nje ukuqina. Uyabona ukuthi angisafuni ukuhlala emakhaya yikho ngenza kanje. Ngishunqise-ke impepho silale kahle nezingane kuthi ekuseni ngithole ibhakede phansi kwesihlahla linesikhova sifile. Ngamtshela futhi umyeni wami wangithethisa wathi ngokufika nje emzini sengiza ngamanga akazwani nomfazi onamanga. Ngathula-ke ngizitshela ukuthi vele ngiphethwe ukwesaba. Kuthuleke nje kulawo malanga bese ngiba nephupho ngiphupha sengathi kugujwa ithuna lasisi wakhe kodwa phakathi kukhona amaringi omshado amabili akekho yena phakathi. Ngivele ngithuke ngiphaphame. Mina-ke angiyena umuntu okholelwa emaphusheni ngize ngiwa-analyze. Ngizitshele nje ukuthi iphupho nje. Kuthi ngosuku olulandelayo ngibone isithunzi efasiteleni ngiqale ngithuke. Ngithule ngingasho lutho siphinde sithi shazi bese siyama-ke singasuki. Ngithi Jehova oyingcwele ngiyasaba mina futhi phela ngimusha kule ndawo kodwa-ke simakade ngizoyithini lento. Sengisaba nokufona phela ngisho ngoba kuthiwa ngiyahlanya.
Ayike ngipopole ngingaboni muntu bese ngithi ayi angilale. Izingane vele zazilele lapho kusase-early kuyoshaya o-9. Ngithe nje ngiyacima ngizwe i-knock encane, angazi noma ingqondo eyayidlala ngami noma ngangiphethwe ukwesaba ngoba vele akaze ngihlale emakhaya, mina ngikhulele elokishini. Ngithuke ngome ngimemeze ngibize inyanda leyo kungaqhamuki muntu. Ngithathe ingane ngivuse laba abanye abantwana ngigijime ngiye enzansi kwamakhelwane. Masifika khona babuzeke ukuthi kwenze njani. Ebese ngiyasho-ke ukuthi kunomuntu okokodayo uqale wama efasiteleni. Athi-ke lo gogo cha mntanami ungalala nami ngiyasaba, ngakungcono ukuba sekubuye abafana bala ekhaya manje basetshwaleni sizobona ekuseni, okwamanje asilaleni. Athi-ke kodwa kule ndawo akaze sibhekane naleyo nto soloku kwathi nhlo. Silale-ke ekuseni sibuyele khona nabantwana. Uma ngifika ngithola isikhova futhi phansi kweviranda sifile. Ngifonele indoda yami ngiyichazele nokuthi size salala kwamakhelwane. Ithi-ke ngiyaphapha, angibuze ukuthi ngibatshelile yini ngezikhova, ngithi cha, ebese ethethela nokuthi ngiyeleni kwamakhelwane ngoba bazongifunza amanga bakhulume izinto ezingekho ngoba abamfuni. Athi-ke uzofika yena ekhaya ngizibeke lezi khova ufuna ukushaya impinda. Nangempela-ke afike, asho ukuthi uma nginenkinga ngingayi komakhelwane ngitshele yena. Athi futhi ungabi ulokhu uxoxa nomndeni wala ekhaya ngezinto ezenzeka la ngoba ubona nje amathuna abafuni ukubona lo muzi uvuka, babulawa yiwo umndeni bonke labantu. Wena nje naka umuzi wakho uhlale la, asikho isidingo sokuthi ulokhu uphuma ukhuluma nabantu ngoba futhi banomona bafuna nokukufaka isichitho ngoba ubona nje lezi zikhova. Ngilalele-ke indoda iyahlonishwa. Kuthi ngabo 7 ntambama aphume aye emotweni ngoba ubeyishiye ngaphandle. Asuke-ke emotweni usekhanyise amakhandlela amabili, yona imoto usayishiyile la ngaphandle. Angene nawo-ke endlini, ngithi sekwenze njani ngihleke nje. Athule du angaphenduli, aqonde ngqo ekamereni likasisi wakhe afike awabeke khona. Aphume futhi kuyima eyolanda imoto ayifake egaraji. Angene-ke khathi ekhuluma athi wenzela ukuthi kungasabi nemimoya emibi, uvimba abathakathi, wenza impindamshayi. Hayi nginganaki-ke ngoba ubeshilo ukuthi uzokwenza impinda, angazi naleyo mpinda ngizwa bethi. Silale-ke ngalolo suku akavumanga nokuthi senze ucansi, wavele wandlala phansi wathi kunezinto azilungisayo. Ngiphinde ngiphupha sengathi ulala nosisi wakhe ekamereni lasisi wakhe. Hayi iphupho selokhu liyaqhubeka, usisi wakhe manje uyangifusha ufuna ukungiwisela phansi embhedeni kube ngathi kwenzeka ngempela, ngiphaphame. Ngivuke ngihlale ngezinqa azange kusalaleka-ke. Uma ngivuka ekuseni ngathola isikhova phambi komnyango esifile futhi. Ngiqale ngibone ukuthi noma ngathi kunezinto ezistrange la. Ngimvuse asithathe ayoyigqiba eduze kwamathuna kanye nalezi ezinye ezimbili. Athi uyayibona imisebenzi yabathakathi bazongithola kahle, ngizobanyisa ngale mpindamshaye ebengiyenza. Azange ngimtsheleke ngephupho. Ngababikela-ke ekhaya bathi nje emendweni kuyabekezelwa, uma bethakatha nawe thakatha. Ngahlala-ke emva kokuthi ehambile azange kusaba khona izinto kodwa amaphupho amabi awapheli. Manje angazi ukuthi lamaphupho ahlangana kanjani yena elala nosisi wakhe. Ngiyadideka, angi-understand ngempela. Sengize ngicabanga ukushiya mina la ngoba ngiyasaba. Manje selokhu ahamba ngiyopha angiqedi. Akaze kwenzeke kimi lokhu selokhu ngazalwa, angisajovi ngayeka kudala. Kuke kuphume ngisho namahlwili moso.
Ngimtshelile ke ngalokopha kwami wathi angibowabeka lawo maphethi uzobona ukuthi wenza njani uma efika. Ngasho ngenhliziyo ukuthi angeke ngiyenze mina leyo nto. Ngiyawashisa nje mina amaphethi wami. Angazi ke uma efika ngizothini kuye. Ngicela ningibonise ukuthi ngabe lento engiyisolayo yokuthi le ndoda iyaganga iyiqiniso noma imina ocabanga kakhulu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.